Angibingelele wey'ngane zakwethu, phinde futhi-ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Mina-ke lami igama ngiveze Ntuthuko Ngakhumalo, ila sibona amagumede. Ngizophinde ngicela ngane kwethu ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi wenze kufanele uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nolike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, sikhulu isililo endimeni yaqeda isizungu ngokuza ngemuva kokusabalala kwendaba zokudlula emhlabeni kukaMahlase. Akabhedelwa uMahlase. Sokhumbuleke ngane zakuthi ke umkhulu lapha lwazikhandela nje ugazi kanjalo nodumo laphana ngamahlaya njengajwayelekile enziwa abantu abadala. Kuzokhumbuleka kunomculo nomkhulu ubecula laphana umculo kaMbhaqanga, nokubika ukuthi sikhulu isililo emculweni woMbhaqanga ngokudlula emhlabeni kwesilomo uZeblon Mahlase. Akabhedele uSibisi. Ngokusho-ke kwelungu lomndeni uSibongiseni Sibonga Sibisi, uMahlase udlule emhlabeni ngokuzosa kube yinamhlanje ngemuva kokuqanyulwa umoya. UMahlase uqala ukwaziwa endimeni yezokungcebeleka esecula eqenjini lomgxobanyawo ebelidume ngoma yokholo ethi Uthando Lwakho Baba Omapendane. Laphana-ke ubeseduma kakhulu eselingisa emidlalweni yamahlaya amafishane ebisakazwa ezinkundleni zokuxhumana, eminye ethangwe nge-AI okubalwa kuyona ethi Umthakathi nothi uMahlase Akabhedela. Ngazakwethu-ke umkhulu akasekho emhlabeni. Uzokhumbula ngamavidiyo akhe ebekade ethandwa abantu abaningi la kade khona ethi ulwa no-Undertaker, ngane zakwethu, nalapha-ke ekade ethandazela iphara laphana, ngane zakwethu. Maningi kakhulu amavidiyo aMahlase ubungathi uma wabuka impela shiya abantu abaningi bejabulile-ke. Insizwa ayisekho emhlabeni ngokusho komndeni-ke, ngane zakwethu. Sengathi insizwa ungalala ngokuthula, umphefumulo wayo uhambe kahle, ngane zakwethu. Siqhubeke sithokoziswa amahlaya akhe noma engasekho emhlabeni. Mangabe simbuka laphana endaweni zamavidiyo laphana kumbuko sebhanyabhanya esishiye yona emhlabeni, ngane zakwethu-ke. Akudlule nge-comment, rest in peace Mahlase, rest in peace Bhovungane, ngane zakwethu. Nibe nosuku olumnandi. Mina ngila sponsor ngiphuma njena, kodwa ngiyathembisa unyabuya nezilandelakho. Niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.